angeke nithwase nonke. You cannot be sangoma sinonke. Uthanda ungathandi. I want to tell you this today. Angeke nithwase nonke. Akwenzeki ukuthi nithwase nonke. Question ukuthi, if each and every one of you kade ngathwasa namhlanje, wonke umuntu avele nje abe isangoma. Tell me, ubani oyolapha omunye, ubani oyosiza omunye, ubani oyophenduka iclient lomunye, ubani oyophenduka ini yomunye? Like, you can never be sangoma sinonke. Kunabantu ukuthi phezulu kwempilo zabo badaliwe ukuthi bona kumele basebenze ngesithunywa. Angeke nithwase nonke. Angeke niphenduke izangoma nonke. Angeke niphenduke omakhosi nonke. Angeke niphenduke abantu ukuthi nizoba abantu bemngoma nonke. Futhi angeke nibe abantu ukuthi nosizwa umuthi nonke. Angeke. This Dr. Oti ngiyakubulisa ngisendaweni yase Fine Town. Fine Town ila uDr. Oti anenkonzo khona, inkonzo yepostoli, kereke yaSiyoni, kereke yaZiyoni. Lana siyakhonza ngendlela yaseSiyoni. Re rapela mona ka tsela yaSiyoni, ka tsela yasipostola ngendlela yomoya. Ke batla mmamele, kunabantu ukuthi lenkonzo kuyimanje isiyasho kubona bayayibonisa ebusuku. Omunye umuntu uyambona Dr. Oti, ungibona ngihleli la, lento wayiboniswa. Lento isihleli kuwena ngaphakathi. Mamele ke re ngwena mntaka baba. Ngizwe kahle mntwana sekhaya. Nkutlwe hantle ngwana ntati. Njengoba kuyimanje ngiyayisho lento. Angeke niba abantu bomuthi nonke. Angeke nisizwe imithi nonke. Angeke nisizwe izinyanga nonke. Angeke nithwase nonke. Omunye umuntu kumele afike endaweni yomkhuleko, akhulekele lo muntu ongaphakathi kuyena, akwazi lo muntu aziveze, asebenze, avule into zakhe, amkhanyisele, konke kuphakame, konke kulunge. Omunye umuntu kunomuntu nje ongaphakathi kuyena okumele alungiswe. Mutho omungu kunomuntu ohleli ngaphakathi kuyena okumele aphakanyiswe. Omunye umuntu kunomuntu ukuthi uyaphila ngaphakathi kuyena. Leli ngilosi lakho lifuna ukuphakanyiswa, lifuna ukumbulwa, lifuna ukuvulwa, lifuna ukulungiselwa. Leli ngilosi lakho, lo muntu ongaphakathi kwena ufuna ukusebenza. We can never be sangoma sonke emhlabeni ndakababa. Thanda ungathandi. Woza inkonzweni. Uzodla ukudla kamoya. La kule nkonzo abaprofeti bayaphakanyiswa. La kule nkonzo abaprofeti bayavulelwa. La kule nkonzo abaprofeti bayalungiselwa. La kule nkonzo abaprofeti bayakhanyiselwa. Woza la kule nkonzo. Every Sunday sidinga umuntu ofana nawe, lo kuthiwa unomoya womngoma. Sidinga umuntu ofana nawe, lo wahamba yothwasa kwangalunga lutho. Kunabantu ukuthi bahambile bayothwasa bamosha izinto. Kunabantu ukuthi bahambile bayothwasa kwahlangana yonke into emhlabeni. Kunabantu ukuthi bahambile bayothwasa bazibizela amashamabi. Lo muntu wakhe ufuna umkhuleko, ufuna ukudla kamoya, ufuna inkonzo yesiprofeto, ufuna inkonzo ezingilosi, ufuna inkonzo yamanzi, nayi lo nkonzo. Woza mntaka baba, every Sunday siyakhonza endaweni yase Fine Town. Fine Town, 111 Central Street, Fine Town Newstands, 111 Central Street, eduze nasemaground yakudala, rightly before Grasmere Station. Siyakhonza izinto ziyenzeka. Wozokhonza nathi. Ngiyabonga.